uBruce Mhlongo oyifounder yeNjom Security uphenya intombazane eyayikhona ngenkathi kubulawa intombazane ebizwa ngoThando ukuthi echaze-ke ukuthi kwenzakalani. Ividiyo engizoyifaka la njengamanje yalo sisi akade ngimi-interview yena wako iqondene necase yemede eyenzeka ngomhla ka-18 January endaweni yaseCaluza. Yayithinta lo mfana uMpendulo kaNdlovu lo engangakhuluma naye kakhulu, wabulala ingane yabantu yaseSobantu ngesihluku. Engathi uma ngenza leyo investigation ngase ngavusa nale case yesibili yalo sisi naye kwakuthiwa noLuthando naye futhi owafa ngathi isandla sakhe futhi yena lo mfana uMpendulo. So I know ukuthi leyo case kwasubmit ama-statements amanga submithwa yena uMpendulo naye le ntombazana. Angithe mase ngilandele investigation ngase ngathola ukuthi no ayihambanga kahle into. Ngase ngayilandela intombazane le ngoba ifamily ikuyiyona yakade ngicelile ifamily ya victim ukuthi ngiyi-assistele ukuze izoba ne-closure. Ithole iqiniso kumuntu wayekhona ngoba kwasekukhandwe isitori esinye samanga about i-shooting. Kwathiwa badubuleke kade bechama somewhere ngaphezulu. Intombazane yadubuleka kanjalo, istatement esafa kwayiyona-ke lo sisi lo zoyivela la ayichazele benayo uMpendulo. Siyabonga ukuthola Makwande. Usho amagama akho aphelele sesiphela mina ngizobuncaza yazo. Ngiyandiswa Phungule. Yeah. Uhlala kuphi? Embali. Lalela ngicela ubheke la kumina. Lento yenzayo ukuperforma ayizukusiza ngalutho yazo. Ngifuna uqinisa ukuthi what happened. Akunendaba nawo so lesigebengu. Yazi mina ngidila negebengu ngakuya la ngempela. Ngizobuza ngemeda yenza ngomhla ka-18 January. Yanomthando yazo. Uhlala lapha ngakini yazo. Ngifuna usichazele unginike ama-details ukuthi what happened. Hayi la usichazele. Lento engiyenzayo number 1 yale video. It cannot be used as evidence against you. Ustage you must decide ukuchatha yazo. Awuboshiwe. Angikufundela ama-rights akho. I just want the truth. Ukuze sithole i-closure lento ngicela ukhulumele phezulu. Uhloniphe nabazali laba hamba nabangale yazo. Lento yenza ngifuna. Kwenzekani ngaleyo langa? Sahamba sayophuza. Uphuza noba? Ngomhla ka-18 January angithi? Yes. Uphuza noba? Kangiphuza nabangani bami Thando samfice sejuice. Noba abangani bakho lapho? Ayimesayinile noThando omunye wasephesela. Yeah. Sahamba naye safica lo omunye uThando lo. uThando lo washona? Yebo. Namfica kuphi? Ejuice. Yeah. Yebo. Okwavala ujuice sahamba-ke sayothenga ukudla ethawini. Sama nomfana lo uMpendulo. uMpendulo nahamba ngayo imoto? I-Exhale Semarona. Kwaye laba? Kasipha? Ngazi ukuthi eyakhe. Yeah. And then uhamba noba emotweni? Sebe siba u-3. Ngicela ungibheke sesi. Samba siba u-3. Wena uThando lo washona? Noba? noPendulo. Ngiyaphi ekuyeni okuhamba ukuphi? Sasiyothenga unyama notshwala siqhubeke siyophuza. Okay, ngizana nisebenzisa intasho on that day? No. Okay, nasina yaphi? Sihamba saye endlini. Endlini kabani? eMpendulo. Nakhona? Angiyazi leyo ndawo, angizazi indawo zayo. Akhona eCaluza? Ngiyacabanga. Yeah. Do you know what imoto ehamba ngayo ine-track? No. Huh? Bengazi ngoba Mina ngiyaxoxela ukuthi imoto ine-track. Ngaba yamazi statement wasubmit emaphoyiseni noMpendulo Samanga. Siyakhombisa ukuthi imoto ikaze ifike lapho yazo. So ngicela singadlala ama-games la unje kuqinisa kwenzekani. uMpendulo akasekho angithi? Akusiwona amacala akho sifuna ukwazi kwenzekani. Naye endlini kabani? Yeah, wathi yakhe angazi yabo. Okay. Kwangekho umuntu omunye kwawuyinina kuphela. Nenzani lapho? Sasophuza. Yeah. And then Angani umoya ibeka isibhamu noma wesi. wenzani? Angani umoya isibeka yini isibhamu noma wenza. Kodwa nase niphuza noma nase niqalile noma nase Sasiphuza. nase niqalile niphuza ngithi. Nase ninesikhathana nihleli. Sasanda kufika. Mhlawumbe sano 10 minutes. Yeah. Ubani ayishayela noma yathandana naye phakathi kwenu noThando? Wayeshela mina, eshela yena futhi wayengazazi. Yeah, qinisile. Yebo. Yeah. Nani nobathathu kuphela? Yebo. Akekho umuntu oyekhona? Okay. What happened? Wathi khipha isibhamu ke saqhuma. Wayesikhipha kuphi?
Yena. Wasibona kanjani? Wabona kanjani wasikhipha which side of umzimba? Ayi ngiyanginaka kodwa ngathi ephethe isikhwama if I'm not mistaken. Yeah. Oh, wazi na wabona kanjani so ukhipha isibhamu? Ngeke sekuqhuma. Ngabona lapha ukuthi isibhamu samhambisa. Okay, wabona kanjani ukuthi ubani sikhuluma ngaye qala wathi ukhipha isibhamu? Sikhuluma ngobani? Ngompendulo. Ngoba isibhamu. Akandlovu. Oh, abengamazi. Angithi uyazi ukuthi usashona lo muntu? Yeah. Uyazi ubashona ngani? Angizwanga ngangingekho ngafonela. Ngibuzo ngitshela uma ukuthi Uthula ngithi. ngiyacabanga. Okay, and then what happened emva kokuqhuma kwesibhamu? Ukavele ngasangana ngaphuma ngabaleka. Kwenzekani? Wabaleka wena wedwa wayekuphi uThando? Wayesempedeni. Ya, enzani? Elele. Wayeseveselele. Yebo washo ukuthi hayibo ngidibulekile ngathi mina namanga. Ngathi manje singiyamvula uphuma igazi ngithi Uphuma kuphi? ngenzansi. Ya. And then umpendulo? Wabaleka ngijaha. Umpendulo? Yebo. Ya. Wathi ngifuna ukumbophisa. Ngathi mina ngiyaye kwangixava naki Naphindela kuphi? endlini sami thatha ngathi acela simhambise esibhedlela. Ya. Yebo samhambisa ke. Nafika namshiya. Asimshiyanga. Kusalinda samsolanda bakubo asange simshiya. Ya. And then istatement ngasiplana nini? Asake siplaneni wayengikhulumela ngoba ngisho ngithi ngiyasuka eduze kwakhe ngafuni. Ya, wathi umpendulo? Wathi kwenzekani? Wathi silimale angazi ngaphezulu Kade? siyobheka umngani wakhe. Ya. Kwase? Kwenzekani? Yebo Akuphuma azange kune story esithi kuna statement sakho la. esi Osayinelile wena. ngasayina kuphela ngingabhali ilokhuzana ipage le blank wathi wabazosho ukuthatha istatement sampendulo. Kwakusho bani lo iphoyisa lethatha statement? Angilazi. Wasayina umuntu eyiblank. Yebo kade behambe naye uthi uyokhomba yini isigamekweni. Impendulo. Yebo Kusho wasayina istatement esiblank. Ngamanye amazwi yonke lento ebhalwe lapha kule statement sakho. Kusho ukuthi iyathathwa kule statement sampendulo. ngiyacabanga. Okay, when statement sakho sasithini? Ngangakhulumi mina bathi ngesikwazi ukukhuluma ngoba sithukile ngoba sebasazomlanda. Kodwa akukho engikwaziyo ngaye. So le story sokuthi wadubuleka kade kuyiwe ngaphezulu asikho. Yebo Wadubuleka ngephutha noma ngale noma ngayiphi indlela wadubuleka ngephutha kodwa mina ngifuna nokuxolisa kumndeni wakhe nokuphuma. Wena ufuna ukuyixolisela wena le video mina ngizoyivezela manje. Anginkinga noma ngayiveza. Usikusho la. Mekuvela ko. Sisi angithandi. Yebo. Unengane ngithi. Yebo. Musuku nginika imvume ukuthi ngiveze le video. Oh, I-aim yami ile, yes. I-aim yami akusikona lokho. Ngifuna iqiniso neclosure kule nto kuphela ngithi. Yebo. And then impendulo wambona after that sexual illusions. Wayefika ezongibheka. Ngithi angithandi noma ngithi ngiyamziva bathi ngisesangweni. Okay. Indawo ngayangcoleni. Abakubo kantombazana. Omabamba bayovela babengathandi. Yini babekukhona babekusola? Bathi kwangathi kukhona abakwazi bathi kanjani disamba naye. Uyamazi umpendulo ukuthi ube umuntu omumbi noma uzwele. Kangiqala ukumbona ngizangaze ngizwe lutho futhi ngaye. Futhi wasuka nje wahamba nomuntu nje. Waye we-Bolt. Oh yes. Thula Makwande siyabingelela. Okhulumayo uBruce Mhlango i-founder ye-Jom Security. Mhla 21 5 to 10 ebusuku. Ngifuna siqhubeke nale nkulumo le story lesi. Sa intombazana uAndiswa kwaPhungula. Bekade confess ukuthi usisi washona uNothando. Shona owadubula ngomhla 18 January. Ngesibhamu engikholwa ukuthi oyesampendulo. Istori abasibhala yena uAndiswa benempendulo emaphoyiseni sasingelona iqiniso. I think into ebalekile eyokuqala kade ngifuna ukuyi-establish ukuthi i-statement abasibhala sasingelona iqiniso. Babe siplanile bobabili ukuthi usisi wadubuleka ngaphezulu kade bephuma ngochama amantombazana kwaqhuma isibhamu enkungwini bamphuthumise esibhedlela emva kwalokho. Sesiyazi leso story sabhala emaphoyiseni umpendulo naye lo sisi uthi asiselona iqiniso.
Sekufanele-ke manje sithole ukuthi i-shooting yenzeka kuphi. Ekufanele lishone kusasa umhla ka-22 May 2025 sesazi ukuthi okuningi ngiyakwazi. Ingakho ngafaka i-voice note la. Ngikhuluma ngayo umpendulo ngama-killings awu-2. Isibhamu sakhe ukuthi sibulala abantu besifazane abawu-2. Ukube le ntombazane iyakhuluma iqiniso about shooting yenzeka ngomhla ka-18. Ngabe usisi wasesobantu uyaphila. Ngoba ukuyoboshwa umnikazi wesibhamu mhlawumbe iboshwe na intombazane. Okuwumpendulo. Ngoba isitori sakhona asihlangana. Sekufanele sazi ukuthi usisi wadubuleka kuphi. Sekufanele sithole ukuthi baye bangaka abantu. Sicela amaphoyisa nawo anyusa amasokisi manje. Ngoba umphakathi engathi uwona usubhizi kakhulu. Oyi-analyzayo elandelayo le case kunokuba amaphoyisa enze umsebenzi wawo. Isitori sentombazane asihlangana. And nje ngikwazanga ukukhuluma kahle naye ngoba bekhona nabazali. Otherwise bengizoyihlalisa noma 5 hours. Ngibuza umbuzo owodwa. Kaningi imoto ababehamba ngayo siyazi ukuthi ayizange iye ngaphezulu. I-tracker isho njalo. Ngoba nathi besenzela phela investigation eceleni nasazi amaphoyisa ukuthi yenzani wona. Ubani shooter la? Ubani wadubula? Yini eyenza ukuthi mabefika eJuice afike ehamba nabanye abantu mayesehamba usehamba nomuntu amfice lapha phambili. Makhelwane wakhe futhi. Lo muntu washona she looks prettier than yena lo sisi. Yini eyenza bahamba bathathu? Doesn't make sense. Indaba impendulo ayifuna amantombazana awu-2. Bayovalelana endlini. Istory mina nganginaso, information engayithola. Ibala abanye abantu babekhona lapha endlini. Omunye wabe ngizomlanda futhi njengoba ngomhla ka-22 yosizwe kona ukubaleka. Angazi noma istory siyiqiniso noma samanga, kodwa kufanele sisi-verify. Yini eyenza ukuthi usisi mayesefika esibhedlela sekufike nefamily angalikhuluma iqiniso ngento eyenzekile kumuntu ayiqala ukumbona ngokusho kwakhe. Usekwazi ukudrive imoto ye-stranger yena azashuthe kuyona phakathi ngoba ngine-video yakhe idrive imoto. Even after usisi seshonile still usakwazi ukuthi aqhubeke nayo impendulo. Akathukile yena akanankinga. Come on. Angazoqambela amaphoyisa athi bamsayinisa a-blank page base bayi-edela. Ayikho yonke leyo nto. Intombazane ifuna uku-investigate. Ziningi iy'tolo ey'ngahlangana. Angisho ukuthini mhlambe i-shooter uyena. Angazi ngasiphi isizathu. Umpendulo engeke ethi sedubule omunye umuntu wesifazane ngoba sesiyamazi ukuthi unenhliziyo embi. Aphinda yeke ufakazi amiyeke phila. Mhlawumbe umpendulo ecover intombazane asazi. Kodwa ke iqiniso ngeke singalitholi. Angeke sisizibe kanjena ke le story. Uyintombazane noma uyona intombazane. Uma ukhona ongekho right okwenzile kufanele uchaze. Ifamily idinga iclosure. Selifuna iqiniso la.